Siyanibingelela nonke balaleli nababukeli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula nothando oluvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuba sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa nanjengoba sihlolisisa imibhalo engcwele. Kulabo abalalele emva kokulalela abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu nalabo banemibuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanobufakazi isambulo uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kulemniningwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise uhlolisise imibhalo kube ngabe lokho okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezitholela eqinisweni nasebungcweleni. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusharisha ilinki nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamkhonza uNkulunkulu nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ifundiswa nasuke ishunyayezwa kube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke senifundisa khona sihlolisisa ngemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge Baba wethu esezulwini. Baba wethu esezulwini malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isikwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise kulengweni kodwa usindise kokubi ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi yamakhosi. Amen. Bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo kule ndlela yobungcwele esihamba kuyona. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambe ndawonye kule ndlela yobungcwele enguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini amandla onke, inkosi yokuphila. Siyoke sithule bona ubufakazi ngawe imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhadiso egameni lika Jesu Kristu umnini amandla onke, inkosi yokuphila okunguye konke kumile kukhona kuyagcwaliseka ngokwembhalo konke akukhulumile. Siyakholwa ukuthi uJesu ukhona. Isho njalo incwadi lapha incwadi kaJohane, ngiyaxolisa, incwadi kaJakobe sahluko 1 ngifuna uverse usahluko 1 lapho khona ethi uyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona noma uJesu ukhona, ithi namadimoni ayashuthumela mezwa lokho. Ngiyacabanga uma ngeyona isahluko 1 isahluko 2 usahluko 2 uzohamba ungibhekela lapha ezathi kuverse 14 ngingaphosisi. Lapho nje uzobheka. Engifuna ukuveza ukuthi uSathane uyamazi uJesu
ingakho usathane ayefuna ukubulala uJesu esanda kuzalwa, esebenzisa uHerode. Ingakho incwadi esambulo ikhuluma ngenyoka nangayo usathane owasuka walungiselela ukuthi abulale indodana kaNkulunkulu lapho khona isanda kuzalwa. So usathane uzamile ngayo yonke indlela ukuthi avimbe uJesu ukuba afeze intando kaNkulunkulu. Ngaphambi kokuthi azalwe usathane wayefuna ngenxa yokuthi lento yaphuma ngabaprofeti ukuthi kuza kuzalwa indodana. So uma kwenzeka sekwenzeka lokho usathane ngesiprofethi uyazi ukuthi kufanele kuzalwe indodana ezakuza emhlabeni izonqoba yena uqobo lwakhe. So umoya wakhe usathane ufaka kubantu ababusayo lemhlabeni njengayo inkosi uHerode. Afaka umoya ukuthi kuvinjwe lengane le ingazalwa ingakhuli. Uma ehluleka lapho ngoba emthatha uNkulunkulu uJesu eyomfihla eGibhithe. Njengokusho isiprofethi ukuthi uyakuya eGibhithe. Mase fika eGibhithe, mase fika uHerode liphinde lifike izwi kuJakobe ekuthiwa buya. Ngokuba bonke abafuna ukubulala indodana le uJesu sebefile. Mase buya uthola ukuthi inkosi inendodana ethathe isikhundla sayo. Njengoba inendodana ethathe isikhundla sayo, ezwe ukuthi esikhundleni saHerode ingene indodana yakhe, asabe uJosepha bese ahambeke aye eGalile. Xa ufika kanjalo eGalile, ufika kanjalo eGalile. EGalile lamaNazaretha lapho khona afika aqashe khona-ke uJosepha. uNkulunkulu-ke njengoba athi uza kubizwa ngokuthiwa umNazaretha, into ekhona kwisiprofethi uzobizwa ngomNazaretha. Njengoba embiza eGibhithe, ushilo la kwisiprofethi ukuthi ngiyakumbiza eGibhithe indodana yami. Aphinde futhi ayokumNazarena lapha. Mase bona-ke uHerode ukuthi hayi akulungi. uJesu uyakhula-ke aze abe mdala, abe na 30 years, 32 years, 33 years. Bese na 33 years mase angena emanzini abhabhadiswe. Mase aqale ukushumayela ivangeli lokuphenduka. Umoya oyingcwele sowehlile kuyena wangena kuyena. Mase ungenile kuyena umoya wemoya oyingcwele uJesu. Kwenzeka lento yokuthi uJesu aphinde ahambe aye entabeni. Ukuze kuvele futhi ukuthi usathane uyamazi uJesu. Uyena oyomlinga entabeni ngesikhathi umoya oyingcwele uholela uJesu entabeni emva kweinsuku ezingamashumi amane nobusuku ongamashumi amane uJesu ezile ukudla elambile. Bese ke usathane amlinga entabeni. Uthini usathane? Uthi ke uma uyindodana kabani kaNkulunkulu. Ayizwa lonto leyo. Uthini? Uma uyindodana kaNkulunkulu yisho ukuba lawa matshe abe yizinkwa. So indaba ke inalento leyo ukuthi usathane uyazi ukuthi uJesu uyindodana kabani kaNkulunkulu. Okay. So umazi lokho usathane into ayifunayo usathane ukuvimba uJesu ukuthi angagcwalisi intando kababa wakhe. Ingakho ethi uma uyindodana kaNkulunkulu. Okay. Usathane entabeni uyahluleka ukulinga uJesu. Uyamlinga kepha uyahluleka ukuthi aholele uJesu ekutheni alinge uNkulunkulu noma one uNkulunkulu. Mase ahamba usathane ashiya uJesu. Kufika isikhathi lapho umoya kaSathane futhi ugcwale kubani kubaFarisi nabaSadusi nabapriesti nabantu bakhona eJerusalem amaJuda. Bonke abantu ababona uJesu enza imisebenzi kaNkulunkulu bayakholwa ukuthi ke uthunywe uNkulunkulu kepha banomona ngokuba banomoya kabani banomoya kaSathane. Abayithola indlela abangamangalela ngayo ngoba konke abazama ukumangalela ngabo uhamba embhalweni. Afika athi ke akushiwongo yini ukuthi embhalweni, akukhulunywanga yini ukuthi embhalweni. So lokho kubenza bona bangabi nawo amandla okumsola
ukuthi usebenza ngesabatha bayafika nalo mkhuba ukuthi bazombuza ukuthi uyindaba usebenza ngesabatha. Uyabatshela ukuthi ke nina ngamasabatha niyakwazi ukuthi uma ngena isilwane senu emgodini uhambe uyoskipha. Kepha umuntu beyini umuntu kaNkulunkulu kuba ngimlaphe ngoba umuntu ungaphezulu kwesilwane leso suke uskipha emgodini ngesabatha. Uthi uJesu kulungile ukuthi kwenze okuhle ngesabatha. So ngaleyo ndlela leyo ngokwembhalo uyabakwazi ukuthi abanqobe abakwazi ukuthola into abazomvimba ngayo uJesu. Akubona usathane obasebenzisayo umoya wani womona. You understand? So njengoba benza lezi zinto lezi bayahluleka ukumangalela ngokomthetho kaMose nangomona wabo. Bahlezi bemcuthela ukuthi uyalalela iBhayibheli lithi ke beza kuJesu bezomlinga. Beza kuJesu bezomcupha ukuthi bambambe emazwini akhe. Kepha bahluleka. So kuze kwenzeke kuze kufike kulesigaba sokuthi kutholakala umuntu ngaphakathi kubafundi bakaJesu. Abapriesti mawuthi uyabheka kwincwadi yaMathewu nakhona iyaveza lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 26 ukuthi bahlangana abapriesti ukuthi bahlangana bangamnqoba kanjani uJesu. Kwincwadi yaJohane kuyavela futhi lapho ukuthi ke ngesikhathi uJesu eshumayela futhi elapha abantu bebona abantu bephendukela kuJesu babuthi niyabona lo muntu lo uzophendula abantu bazolondela yena. Uma singenzi lutho lo muntu uzogcina ethatha abantu abaningi. Ngoba bona mabubheka uJesu meshumayela kwincwadi yaMathewu sahluko 23 uyakutshela ukuthi labantu basebenzelani. Basebenzela imali ukuthi bona bathi uyakweleta e-altare. Bathi igolide elibusisa i-altare okweshuma ukubusisa i-altare abasho ukuthi i-altare libusisa lezazinto. So benza abantu ukuthi bakhokhe lezi zinto egameni lokuthi bayakweleta. Njengoba namhlanje kusakhona amabhuku emabandleni ukuthi obani abangakhokhanga. Ngoba yini labo bafundisi bagcwele lo moya ogcwele kubani kubaFarisi. So uma ke sebekhuluma behlangene kuze kusuke uJudas Iscariot. Usathane uthi iBhayibheli wangena usathane kuJudas Iscariot. Ezolonto le uJudas Iscariot wangena ubani usathane. Uthi uJesu omunye wenu ngusathane. Ngimkhethile nonke kepha omunye wenu usathane. So ngeke usho ukuthi vele thu amadimoni ayafefezela emezweni ngoJesu. Awafefezelanga noma kanjani. Afefezela ngalesikhathi uJesu ebona indoda enamadimoni ihleli lapha ya emathuneni. Izobuza ukuthi yini ufunani wena Jesu ngiyakwazi wena uyindodana kaNkulunkulu. Yini ufunani ngoba isikhathi sami sikakofiki. Kusho amadimoni usho usathane. Uyazi isikhathi sakhe sikakofiki sokwahlulela. Uthi ke ungangilahli kude uma ungikhipha ungifake kulezi ngulube. Usho uJesu phuma ungene kuzona. Futhi amadimoni usathane uyamazi ukuthi uJesu uzwa umoya ngokuba imoya eyazanayo. Umoya kaNkulunkulu uJesu. uJesu ukwazi ukukhuluma namadimoni akubantu awakhiphe ngamandla kaNkulunkulu akuyena. So ngenxa ukuthi uJudas Iscariot uhlulekile usethole intuba wangena uhlulekile ubumfundi kaJesu wakhetha ukuthanda imali. Emva kwalokho yena wayesengena uSathane ngothando lwani lwemali nezinto esemhlabeni. uJudas Iscariot uyasuka ahambe aye kuba priest ayothi mina nginganenzela indlela ukuthi nimbambe nizonginikani. Kuthiwa bamnika isiliva amashekeli esiliva awu-30 wawathatha. Nangempela uJudas Iscariot wayenza indlela yokuthi bambambe uJesu. Bese bembambile uJesu. Bese bayamsola akasoleki ngoba alikho icala kuyena. Bese ke uJesu sebelanda ufakazi ukuthi bamangalele bakhuluma into engahlangani baqamba amanga bakhuluma izinto angazikhulumi. Bathi uthi uza kubulala lethempeli la elakhiwe iminyaka eminingi ensuku ezintathu izovusa lonke. uJesu into angazi ayisho
ekhuluma ngomzimba wakhe ukuthi mebebulala lo mzimba uza kuvusa ngosuku lwesithathu. Kepha ngenxa ukuthi uSathane uhleze akha amanga nongaqondi kubantu, ingakho namhlanje uma sishumayela abantu bezakhela izinto ezingekho, bezoletha ubufakazi obungaphelele ngoJesu. So lapho uSathane usengene kuJudas Iscariot ngaphakathi kubafundi bakhe uJesu. Kanje zama ukungena kuPetro. Phela zonke uSathane efuna ukungena kuPetro. Kepha uJesu uyakwazi ukukhuza uSathane ongena kubani kuPetro. uPetro engene uSathane. Umoya owakuPetro uJesu uyikhuluma nabo. Abantu bathi uyikhuluma noPetro. Ingokuba ngithi abakwenyama banako kwani okwenyama. Kepha uSathane wayesengene kanjani ngokomoya kuJudas nakuPetro. So uma ngena uSathane kuPetro uthi uJesu lapha kwencwadi yaMathewu. Wayithola incwadi yaMathewu. Ayikho inkinga la ungayifunda le. Yes, funde. Simon, incwadi ngokuka Luka isahluko 22 verse 31. Simon, bheka uSathane unifunile. Angifuni ke leyo, ngifuna le khona ukhuza uSathane kuSimon Petro. Ngilike incwadi yaMathewu isahluko usahluko 16 kusukela kuverse 19 lapho khona sebeJerusalem ebatshela ukuthi izakwenzakalani kuyena. Bese athi uPetro ke ungayi. Angifuni kwenzakale lutho kwena. Uyayithola? Baningi. Incwadi ngokuka Matthew isahluko 16 verse 19. Yes. Ngiyakukunika izahluthulelo zombuso wezulu oyakukubopha emhlabeni kwaba kuboshiwe nasezulwini. Yes. Nalokho yakukukhulula emhlabeni kwaba kukhululiwe nasezulwini. Yes. Khona wabayala abafundi ukuba bangatsheli umuntu ukuthi nguye onguKristu. Kusukela kuleso sikhathi uJesu waqala ukubonisa abafundi bakhe ukuba umelwe ukuya eJerusalem ahlushe ngokuningi ngamalunga nangabapriest abakhulu nababhali, abulawe kepha avuswe ngosuku lwesithathu. uPetro wayesemthatha waqala ukumkhuza wathi, "Musa Nkosi, lokhu akusoze kwenzeka kuwe." Uthini? Musa Nkosi, lokhu akusoze kwenzeka kuwe. Uthi kusho uPetro. uSathane ke usengenile ke kuPetro manje. Umoya kaSathane usungene kubani? Umoya wani wokwesaba. Umoya usungene kuPetro, umoya wani wokwesaba. Ufuna ukuzenza umuntu okhathalele uJesu. You understand? Ngokuba akaqondi inhloso kaJesu. So uSathane usebenzisa uPetro ukufaka umoya wani wokwesaba. Hayi ukuthi uPetro wayebizwa ngoSathane. Umoya glory to God endithi ijule kakhulu. Bengithi mina sikhuluma nemoya ebamba abantu, kunemoya enkani, kunomoya yofebe. Bengikhuluma ukuthi ke wena uyisifebe. Isenzo senzayo esikhombisa ukuthi umoya ofebe ukubambile. Bengithi wena uqamba manga noma umqambi manga, ngokuba wena songene umoya wokukhuluma into engekho. Umoya wamanga uyingozi. Ngoba awuboni wena uyingozi. Kepha ubona ukusebenzela. Kepha uyakulimaza ngokuba ngaphakathi unembeza wakho ungcolile ngoba uyazi lokukhulumayo akukho msulwa. So uma lithi iBhayibheli umuntu makakhuluma iqiniso nomakhelwane wakhe, ingokuba fanele kube khona umoya weqiniso phakathi kwethu singabazalwane. Sikhuluma nemoya. Bese lithi iBhayibheli asile nemoya negazi. Imoya esinayo esibambile ibonakala ngesenzo nangendlela esikhuluma ngayo ukuthi sibanjwe umoya onjani. So, understand ukuthi uNkulunkulu uma ukhuluma nenyama, ukhuluma nomoya. Thina sikhuluma nemoya. Ngegama lika Jesu. Ngizofika lapho ngichazele ukuthi uthini ukuthi ukholwa kuJesu. So manje we understand ukuthi uPetro yena usethike manje makube kude nawe ukuthi uhambe eJerusalem. Uyavimbezela icebo likaNkulunkulu. Usathane kuphela ungasebenzisa umuntu ukuthi kuvimbezeleke ini icebo likaNkulunkulu. Not ukuthi siyazenzela ezinye izinto.
Kunezinto esizenzayo ngomoya waSathane osibambile. Noma kuthiwa uyakholwa. Sathane uyakwazi ukugigisa uzitshela ukuthi wena uhamba ngani ngokukholwa kwani. So uhamba ngani ngomoya wenkohliso. So ingakho ngithi mina uma ukholwa kuJesu lazi izwi lakhe. Amazwi kaJesu. Yabona imbhalo ithi igama lika Jesu lingukuphila. Igama akulona ukuthi ubiza igama. No. Lithi iBhayibheli uyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. Namadimoni ayakholwa. Avevezela. Kepha awazi amandla kaNkulunkulu. Wena uwazi amandla kaNkulunkulu ngoba ubiza igama kuphela. Amandla asezwini awunawo. Abazalwane iningi labo amandla asezwini nasegameni lika Jesu abakwazi ukwasebenzisa because abamazi uJesu. Abakwazi ukusebenzisa igama lika Jesu ngendlela efanele ngokuba abamazi uJesu. Bese abanye abantu uJesu yamazi sonke nje. Bathi nayindaba phela iBhayibheli lelo oncenayo lelo liphikisayo. Bona abantu bengasindiswa besindiswa kepha beyoqhubeka benza izinto abazithandayo ngokuba amandla kaJesu abanawo. Abawazi abawafuni. Baba nje umoya wenkohliso ukuthi memeza igama lika Jesu konke kuzakwenzeka. No, uzosebenzisa igama lika Jesu ngezinkanuko nangokhohlakala kwakho. Hayi njengokuba uJesu elikhiphile igama lakhe namandla akhe ukuthi lisetshenziswe kusindiswe abantu. Bathandana abantu. Baphilisane ngokuthula abantu. Bangatshontshelana abantu, bangaqambelana amanga abantu, bangazondana abantu. Bangaphingelana abantu, bangafebi abantu. Bangadakwa utshwala abantu bangene ezilingweni. Uzo-understand amandla kaJesu. Ngakho ke ubiza uJesu umbiza nemsebenzi namandla akhe uyawadalula ekutheni umuntu akaphile akhazimule uJesu umoya wani weqiniso. Bongalikhuluma iqiniso nomakhelwane wakho. Uyambulala makhelwane wakho. Uma usaba ukuthi makhelwane wakho uzobaleka ngenxa yokuthi umtshela iqiniso. Wenza kahle abaleke ngokuba wena umi kuphe ekhanyeni. Lento yakuthiwa ukuzincengela ingozi. Yabona iBhayibheli ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu. Bazalwane ngiyanxusa ukuba nihlale enkosini. But angikwazi ukuthi mzalwane phela hawoza kuJesu. Ngicela ungahambi ngiyacela. Please mohamba sizo understand lonto ukuthi wena lo muntu lo uzobuya ngobenzela wena. Ahlale kuJesu. Kepha inhliziyo yakhe ayikho kuJesu. Mewenzeka enza into ephambene intando kaJesu ubani uzophatheka kabuwena. uNkulunkulu uyazi vele lo muntu inhliziyo yakhe ayikho kuyena wenzele wena. Ngoba yini umncengile. Angincengi umuntu ngeqiniso ukuthi makahlale angizincengeli kubantu ukuthi mabahlale kuJesu. Noma ngabe kuthiwa nginonkosikazi ngeke ngimncenge ngevangeli. Noma ngabe kuthiwa nginezingane ngeke ngizincenge ngevangeli. Ngokuba uma mina ngizolahla indawo enginikwe yona ngenxa yomuntu ofana nami. Yesihogweni mina nginamsebenzi ukuma kwami la ngishumayela ivangeli akunamsebenzi. Igama lika Jesu lingamandla. Bonke abaphephela kulona bayakusindiswa. Ngokuba sebawazwile bayawazi amandla kaJesu emzimbeni nasemoyeni wabo. So le ndaba yokubiza igama lika Jesu ngaphandle kokwenza imisebenzi uJesu ayiyalile nokulandela imiyalo uJesu ayiyalile ayinamsebenzi ayinanzuzo mzalwane kutshele mina. Lizipa ithi ngoma baningi abakholwayo kepha bayazi imfihlakalo yezulu. Bakholwa kanjani? Aba understand la ukuthi bakholwa yini. Kepha bayakholwa bona. Izwi alikho. Sifanele ukwazi izwi. Izwi liyakusikhulula ngoba ilona likutshela yonke imisebenzi yenhliziyo. Elikutshela yonke imisebenzi yengqondo yakho ekhohlakele. Alela uma usafuna uhamba noJesu uzoshawa. Umoya wempakamo uzoshaya phansi. Methi iBhayibheli izembe libekiwe empandeni. Zonke izihlahla enemithi engatheli izithelo ishawa phansi. Ukuthi bonke abantu abaphakeme baphakeme ubala. Akithi isihlahla siwesimile siphakeme. Hallelujah.
mesingasebenzi singatheli izithelo shawa phansi. Abazoma yilabo abavumayo ukuthi ke lezi umsebenzi bakhipha izithelo. Sizani ukuthi uyakholwa kepha ungumzenzisi. Uphakathi kwabantu ungcwele kepha ngalena ukhohlakele usikhohlakala. Ungumzenzisi. Leli vangeli lizolungisa inhliziyo zethu. Lenhliziyo zethu eziphukile usathana asisebenzisayo ukuba senze imisebenzi yokukhohlakala. Sikhohlakele thina abantu. Sinenkani usathana ufaka uma wenkani ukuthi uzibone ulungile kwezinye izinto. Kepha bese sihlola ngezwi utholakala ukuthi wena usivivi. Usivivi umzalwane ngapha umzenzisi. Uphilela ke usathana. La nto ngishoyo lencwadi nje ngifuna uyitholile lapha ya kwincwadi beku chapter 2 awuyithole phathe ngithole ku chapter 1 sizamba bazalwane umuntu ethu yakholwa imani funa ungivulele lapho Utawithola lapha ku chapter 2 ku chapter 1 ubhekile Ngithe uqale chapter 1 afuna no chapter 2 lapha kusukela ku verse Ayike uzanjani incwadi ngekho ayikho 1 na 2 basemsebenzi ukholwa ikona 2 1:26 umuntu uma ethi yakholwa engabephulini lakhe so ungiphe ulo bawusahluko 4 uqala lapha ku verse 7 uzokwehla nayo ngakho thobelani uNkulunkulu masithobele uNkulunkulu kepha nimelane noSathane simelane noSathane khona uyakuba nibalekela ngayifunda ngakho niyakunibalekela khona uyakunibalekela funda kahle phela ngakho thobelani uNkulunkulu kepha nimelane noSathane khona niyakubalekela no uyakunibalekela khona uyakunibalekela sondelani uNkulunkulu khona uyakusondela kinina so uma lithi iBhayibheli thobelani uNkulunkulu ukuthi ithobelani izwi lakhe lenzeni izwi lakhe ukuze uSathane engekaze ayithole indawo lezo lonto leyo bese iqhubeka etheni hlanzani izandla yekani imisebenzi emibi nihlambulule izinhliziyo sigeze inhliziyo yakho igezwa ngezwi likaNkulunkulu nina bonhliziyo mbili thina abantu esikholwa singafuni ukukholwa ngokuphelele ezwini likaNkulunkulu sithi siyakholwa ezwini lakhe kepha senze izinto eziphambene nezwi lakhe lokho kukhombisa ukuba wena unhliziyo mbili yibani lusizi sidabuke kusho ukuthi ke masizinikele enkosini sibone ukuthi thina singcolile size kuyona izosihlambulula ngokubuyena kuphela kwazi ukugeza inhliziyo yomuntu ngezwi lakhe eliphilileyo ukuhleka kwenu makuphenduke ukudabuka so lokunyama kwethu nokujabula kwethu makuphenduke ukudabuka ngokuba usizi luphezulu kwethu thina abantu isizwe siyakholwa ke sibambelele kuphi ezintweni ezingamdumisa uNkulunkulu nokujabula kube nokujabula kwethu makube ukujabha so understand ukuthi uma uhlala emaphathini
uphuza utshwala, ufeba, wenza izinwele zakho zibe imalabala, uluka ikhanda lakho ufaka amacici, lokho kuyindlela wena ozibona ngayo umuhle, kuyajabulisa lokho. Ukupenda inwele izipho zakho, umuntu wesifazane ufaka amabhlukwe, lezo zinto lezo ziyamjabulisa, kepha phambi kaNkulunkulu zimbi. Ukuhlangana ngabantu ngamagama abanye abantu nikhulume kambi ngabo, leyo nto leyo yinhle ngoba iyanijabulisa, kepha mayiphenduke ibe usizi ngoba yimbi phambi kaNkulunkulu. Iyamnukela ngoba ihlanza ini umuntu ongaphakathi kwena. Wena uyahlambalaza, uNkulunkulu lothi uyakholwa kuye, wenza izinto angazifuni. Qhubeka. Zithobeni ebusweni benkosi, Zithobeni ebusweni benkosi, khona iyakuniphakamisa. yes. Ningahlebani bazalwane. Ngisho umoya wokuhleba ukuthi nje ukhulume ngomunye umuntu kabe. Ngiyakubona ukuxoxa mhlawumbe nibonisane ngezinto, kepha uma ngifuna ukukhuluma ngomuntu kabe nisizakala kunjalo behlangene nihleba ngabanye abantu, ukumone nje indlela ahlafuna ngayo, hayi akagezi ngisho ubuso. Yabona nje lezo zinto angizifuni mina uqobo lwami angizifuna, ngifuna uzizwa. Mawukuthi lithi iBhayibheli uma ubona inkinga kumakhelwane wakho msize. Uma ubona inkinga iyakena ukhulume naye njengomzalwane, anginiyazalana umfisela okuhle uyamthanda, mtshele phela. Why uhambe komunye umuntu awubuke nje iskipa sakhe sidabukile nabafana ubheka icathulo zakhe, uyageza nje kodwa yazi ngithekhe ukuthi uzawamanuka uyisikhohlakala. Engabe wena ubheke uyahlolisisa ukuthi yini emenza angabi nazo icathulo ezintsha, yini emenza ukuthi anuke. Uthola ukuthi akanayo amanzi, mhlawumbe umsondeza umngani wakho, umfundise, umthengele insipho bekuthi akanayo imali, unayo indlela. Haleluya. Cha why lokho zama ulambile yini? Yini akahle inkubo. Khona abazalwane abafundisa abanjalo. Umuntu afike ebandleni elambile ezocela ukudla kuthiwa why lutho asinalutho, kuyabheda, sizokhulekisa nje mzalwane. Sizoyenza imali. uNkulunkulu akusize. Kukhona ukudla, ikhona imali yokuthenga ukudla. Bayamazi uJesu kepha bayampheka emsebenzi. Bafika umeli nomkakhe bakhuluma ngabanye abantu. Nabanye abafundisi abanezikhundla bayahleba lesontweni. Bayamazi uJesu. uJesu yabona kunezinto njengomzalwane kumele ushaye phansi ngonyawo, le angenzi le. Ungayinanga ngisho ukuyinaka ngoba ayinamvuzo kumphefumulo wakho. iBhayibheli lithi masingahlebani, kusho ngempela ukuhleba kuyicala uNkulunkulu. Ngoba wenza into embi kumakhelwane wakho, umenza kabi umakhelwane wakho, yamhleba wenza kabi kuyena. Isono leso kuyisinengiso phambi kaNkulunkulu. You understand? Maningi. Ningahlebani bazalwane. Ningahlebani bazalwane. Ohleba umzalwane. Ohleba umzalwane Noma ahlulele umzalwane wakhe. Uhleba umthetho. Ahlulele umthetho. You understand? Wena uyazilahla wena. Mawuhleba. Amen. Mawuyinhlebi, umama iyakuhleba. Mawuyinhlebi, usisi, dadewethu iyakuhleba. Ungakhulumi ngabanye abantu kabi. Ungakhulumi ngabanye abantu izinto ezosizakalisa ukuthi bahlambalazeke noma wena uzibone ujabuliswa yinto embi. Khala uNkulunkulu ngoba lento yenzayo yimbi phambi kwakhe. Qhubeka. Kepha uma wahlulela umthetho, Uma wahlulela umthetho, awusiyo owenza okomthetho kodwa ungumahluleli. yes, Munye ongummisi mthetho munye kuphela ongummisi mthetho, nomahluleli nalowo ongumahluleli. kuye onamandla Uyena kuphela onamandla onjani? okusindisa nokubhubhisa. Kepha ungubani wena Yes. owahlulelayo umakhelwana na? So mawuhleba uyahlulela kahle hle umuntu ngoba uyamjaja. NgesiZulu bathi ukujaja, I mean ngesingisi ukujaja. Ngokwesizulu bathi ukwahlulela ukuthi umuntu umbuka omkale ngamehlo. Bese uyabona ukuthi wena yini emlungele ningamlungele. Fana ukuthi ubone umuntu egqokile. Hawu yazi nje lento ayimfanele uxawa yini pho wena?
Awuyazi nje mina lento ingafanela mina. Uxakwa yini? Why ungayithengi pho kube yakho? Hallelujah. Ukukhohlakala kuqala ngalesikhathi wena ubuka izinto zabantu uzifise bese ukhulume kambi. Usathane lo. Understand? Nike. Munye ongumisi mthetho Yes. nongumahluleli nguye onamandla okusindisa nokubhubhisa. Uye kuphela onamandla okusindisa nokubhubhisa. Kepha ungubani wena omahlulelayo umakhelwane? Ubani wena owahlulela umakhelwane? Nike. Minani nina enithi namuhla noma ngomuso Kunina nonke nina enizitshela ukuthi impilo zenu zezandleni zenu lizwani la. siyakuya kulona noma kulowa ya Yes. muzi siqede khona umnyaka sithengiselane sizuze. Anikwazi okongomuso kuyini ukuphila? Anikwazi okongomuso kuyini ukuphila kwenu na? Ngokuba niyinkungu ebonakala isikhashana ibisi nyamalala. Ngakho nganisho ukuthi uma inkosi ithanda siphila siyakwenza lokhu nalokho ya. Kepha manje niyazibonga ngokuzigabisa kwenu. Konke ukuzigabisa okunjalo kubi. Ngakho owaziyo ukwenza okuhle angakwenzi uyisoni. Umuntu owaziyo Uyisono kuye. ukuthi kumele enze ukulunga kepha ngakwenzi uyini? Uyisono kuye. Kuyisono kuye. So ukuthi manje ephambeni kwethu ngifuna lencwadi angitshoni. Uzophela lapha kusahluko 5 futhi. Uma umuntu ethi uyakholwa kepha elazi iqiniso engalenzi ezibizwa ngomzalwane, lo muntu lo akala umsebenzi embusweni kaNkulunkulu. Lokho kufakazelwa uJesu mase ethi ekhuluma nabaprofeti nabapostoli bakhe ethi uma esebuya ezokwahlela umhlaba uyobuya nezingilosi zakhe aqoqe bonke abantu bese abahlunge njengomalusi ehlunga izimvu nezimbuzi, bese athathe izimvu azibeke ngasokunene, bese athathe labo abayizimbuzi ababeke ngakwesokhohlo noma ngakwesokunxele. So leyo nto leyo uyobe eseyenzela ukuthi ahlulele abantu ukuthi nina abantu enikholiwe yizwe lami, wozani kumina nizodla ifa lombuso kaNkulunkulu elalibekelwe nina ngaphambi kokusekela kwezwe. Ngokuba ngathi ngilambile, nginxaniwe, nginqunu, ngigula, nangisiza. Bese kuthi labo abangakwesokhohlo athi nina hambani niye esihogweni. Ngokuba ngathi ngilambile, ngisejele, ngisesibhedlela, nginqunu, anzange nangisiza. Babuza ukuthi kwenzekani lokho ukuthi ufike singakuboni. Uthi ngokuba anikwazanga ukukwenza kuphi komakhelwane benu. So we understand ukuthi into enhle uma ungayenzi makhelwane uyazi ukuthi fanele uyenze. Wonile kuJesu, wena uthi ufuna uJesu akusindise, ufuna uJesu akuthande, kepha wena uhluleka ukuthanda uJesu ngokwenza ini? Intando yakhe. Uma uJesu lapha kwincwadi yaMathewu ekhuluma ethi hambani nobheka ukuthi kusho ukuthini ukuthi ngifuna umusa hayi imhlatshelo. Uma ekhuluma ukuthi ufuna umusa hayi imhlatshelo, kusho ukuthi ufuna abantu abanozwelo kwabanye abantu. Ngokuba babenikela imhlatshelo e-altare, kepha inhliziyo zabo zazingalungisiwe ngoba babengenayo umoya ingcwele. So babelandela umthetho obekwe umoya ingcwele, ubungcwele babengenabo. So umthetho loya wobagadi kubafunde ukwenza ukulunga. Nanokuthi uma wonile ungaxolisa. Kepha manje awusaxolisi kwi-altare, so ukhuluma noJesu uqobo lwakhe. uJesu kumele ahlala aphile kuphi enhlizweni yakhe, uyayithola?
uyithola kiphi incwadi? Chapter 2, 19. Leyizo lonto leyo. Ngokuba yini? Lento leyo ukuthi siyakholwa kepha imisebenzi ingagcwaliseki yokukholwa mzalwane. Iyona le elimaza abazalwane abaningi. Banomona abazalwane. Bayahala abazalwane. Banezinhliziyo ezikhuna abazalwane. Banenzondo abazalwane. Bayakholwa kuJesu. Kepha babanjwe imoya kaSathane abangafuni ukuyivuma. Uma ungafuni ukukhuluma iqiniso nomakhelwane wakho kepha uthi uyakholwa, udlala ngesikhathi sakho. Uma ungafuni ukwamukela ukuyalwa yizwi likaJesu ngoba naku useqhamuke ngomuntu ekuthize, wena ungalithatha belikhulunywe ubani, udlala ngesikhathi sakho ngoba awumazi uJesu wena. Moya ingcwele akuyona into evese ikhulume ngomlomo, yinto efanele iphile kuthina njengabazalwane. Ithini incwadi? Incwadi ekaJakobe isahluko sesibili verse 19. Yes. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Yes. Wenza kahle. Namadimoni ayakholwa athuthumele. Kepha wena muntu ongelutho uthanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi ukukholwa ngaphandle kwani? Kwemisebenzi kuyize na. So yabona lento leyo ngiyotshela ngithi ekukholweni kwethu asikholwa ngemlomo mzalwane. uNkulunkulu uyakwazi ukuhluphekisa omunye umuntu wena unakho. Ngoba yini lo muntu ufanele uNkulunkulu azokhala kuwena ukuze kubonakala ukholo lwakho, uzohlola ukuthi wena umuntu mengenakho uzokwenza njani, uzomsiza noma cha. Wazi kahle lithi iBhayibheli uma umakhelwane wakho efika kwincwadi yeZakha ngithi usahluko 3, uma umakhelwane efika eswele usahluko 3 or 4, uma umakhelwane wakho efika eswele wena unakho bese uthi hayi hamba ubuye kusasa kusemandleni akho ukuthi ngamsiza, yo uwenze isono ukuba wena ujikise umuntu eswele unawo amandla wadelay isikhathi ukuthi asizakale. iBhayibheli lithi uyebo wakho makuba uyebo, uqhama kuba uqhama, ngokuba ukuphaka nendawo lokho kuza nobubi. Umoya wenkani, umoya wenhliziyo encane engafuni ukuvuma amaphutha ayo nokuthethelela nokuthi vume iqiniso, umoya lowo onzima. Tshele mina ubamba abantu abaningi njengoba ngiyezi ngishumayela ngivula imbhalo, abantu bathi bayakholwa mase uqhala imbhalo uyikhala imbhalo bavezela bathi bona bazoswa ngomoya ingcwele, kepha umoya ingcwele ukhuluma ngezwi lakhe. Avele izikhohlisa abazalwane, avele izikhohlisa bantu bayakholwa. Ngikubiza ngomzalwane ngoba uthi uyakholwa, kepha ngokwentando kaNkulunkulu awuyena umfowethu awuyena udadewethu ngoba awulizwa izwi lakhe. Uyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyedwa, yebo wenza kahle, kepha namadimoni ayakwazi lokho bese ayavevezela. Ngokuba yini umbhalo ukhuluma ngemisebenzi, ukuthi imisebenzi ekuyiyona esibalelayo ukuthi thina siyamazi uNkulunkulu. So lento engikhuluma ngayo mina ngithi manje ukholo lwethu mzalwane, uma uthi uyakholwa akekho umuntu ozokuncengela ukuthi ukholwe uJesu, akekho umuntu ozokuncengela ukuthi uthandaze. Uma uNkulunkulu engambulela indaba yomthandazo ngizoyisho, uNkulunkulu engambulela indaba yefasting ngizoyisho, uNkulunkulu engambulela indaba yokufunda izwi ngizoyisho. Konke uNkulunkulu azokhuluma ngabo. uMoses akazange ancenga abantu, uSamuel azange ancenga abantu, uElijah azange ancenga abantu, wayeveza amandla kaNkulunkulu abantu bakholwe. So angibekelanga la mina ukuthi ngizoncenga, ukuthi ngizincengele kubantu. Abantu abenza lezo zinto abafundisi bamanga, abancengi direct, kepha bavumela zonke izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu ukuthi zenzeke emabandleni. Bathi kulungile ukuthi abesifazane bashumayele, bathi kulungile ukuthi abesifazane bagqoka amabhlukwe, bathi kulungile ukuthi abesifazane bazilungise bafake upende ebusweni bagunda amakhanda, bapende amakhanda bafake into zokufakela. Bathi kulungile ukuthi abantu bangajoba ama-tattoo, bathi kulungile ukuthi amadoda athandane wodwa, bathi kulungile ukuthi abantwana bajore emasontweni. Ubuye uzovuma izono zakho kuwena, but still awushumayela ukuphenduka. So abantu abazincengelayo kunina, as long as igcwele esontweni ungena imali, ihlalo zigcwele, abantu bevuka umoya abanika wona wamanga, bakhulume ngezilimi abanika zona, lokho kulungile. Ngokuba yini bayazincengela kunina.
mina ngimile kuJesu ukuthi uJesu uthi kanje angizinengeli umuntu uma wena uhlula kwamukela uJesu weqiniso uzohamba uthathe uJesu wamanga emabandleni amanga maningi vela amabandla amanga masina khokho kaSathane maningi abantu bayawathanda ngoba yini babatshela izinto abafuna ukuzizwa begcwalisa iBhayibheli isiprofeto esikhuluma ngabo abantu abangabazenzisi. Do you understand? Kanjalo ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi uma sikholwa ngaphandle kwemisebenzi ukholo lwethu lufile ngokwakho kodwa lokho. Kepha omunye uyakuthini wena unokukholwa uyakholwa wena mina nginemisebenzi mina ngifakazela imisebenzi ukholo lwami ngibonise ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi lokholo lwakho ngaphandle kwemisebenzi hayi ngiyakholwa nje phela ukuthi uJesu uyinkosi uJesu uyinkosi ngiyamthanda uJesu naye futhi wangifela nami ngiza kukukhombisa ukukholwa kwami ngemisebenzi yami. So ngiyakholwa abantu bayasizakala ngenxa yami ukusiza abantu akusho ukuthi njalo zobanikwa ukudla noma banika imali ukunika nje umuntu impahla zokugqoka ukunika nje umuntu umyalelo mhlambe let's say umuntu ufuna ubabekile akazi kumele enzeni umfunela indlela into angayenza empilweni ukuze akwazi ukumove on ukufaka umuntu ulwazi ukuthi afunde akwazi ngeyilanga bonke ukuthi wangisiza wangikhombisa indlela yokufunda ukuyala umuntu ngezinto eziningi ongaba usizo ngazo emphakathini esifakazela ukuthi wena ufuna ukubona abantu bethuthuka bebangcono ezimpilweni zabo. Wena uthi uyakholwa wena uthandaza njalo ngithi lapha usizi lutho awunamsebenzi isho njalo incwadi yaThithu bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu kepha ngemisebenzi abanako abasizi ngalutho kena yonke imisebenzi emihle abanamsebenzi bangabanyanyekayo abazalwane ngikhuluma ngabo mina mawufuna uba umzalwane ophelele ohamba ngoJesu enza konke uJesu akushilo ukuthi ukwenze uzokwenza kanjani ungakwazi uzokwenza kanjani ufuna ukukhetha eBhayibhelini lokuzosebenzela wena sifuna ukuzuza kuphela thina kuJesu okulungele thina ukuze sibone ukuthi uJesu uyaphila mase kumele sibe usizo kwabanye abantu ayi kuba yijoga kuba intaba kepha uthi uyakholwa imisebenzi ayifakazeli unomona meqhamuka bakhelwa nofihla ukudla ufihla isinkwa ufihla amabhodo uthi uyakholwa fika umakhelwane lambili ezocela nje inkomishi yerice uthi awunalo akwenze kangayini ukuthi uNkulunkulu athume uEliya emsusa emgedeni ukuthi hamba ngizokuhlangana umuntu wesifazane othize uzokondla befika uEliya lapha uthi ke uhamba ungenzela unginika amanzi lesifazane athi usomnika amanzi athi ungiphathe neqebele ngwane alo lesifazane sekuselo kwami nengane besidla kona bese siyafa athi ukhululeka ngeke uzufe qala wenzele mina qala uNkulunkulu sethinta inhliziyo yomuntu wesifazane ukuthi enzele lo muntu ukuze kube khona ukudla more kuyenzeka vele abazalwane abaningi bezohlola ukholo lwabo ngemali yokugcina ngokudla kokugcina anqabe kuphele lokudla hlupheke bese athi mina ngiyakholwa ngisidisiwe kepha uNkulunkulu akanginika ukudla ngokuba unomona okwenza ukuthi wena ulambe mawunomona ngitshele mina udla kakhulu udla ngokufihla bese udlile bese kuphelile uba desperate angazi igama desperate ngesizulu lisho ukuthini but uba nalokho nje sithukuthezi sokuthi uvuka nosizi so mawusosizini wenza noma ngabe yini ukuthi into oyifunayo bona sovashela umuntu njalo ngenxa ukuthi uyakuphakela not ngoba la umthanda noma kumakhala wakho uyamyuza uyamsebenzisa ngintshela zonke izinto enzenzayo emkufihlakaleni umona ifa labantu abangenalo uthando ithi incwadi yeZaga ngithi usahluko 25 verse 17 angazi noma iyona lo ncwadi leyo usahluko 25 verse 17 incwadi yeZaga ongifunele yona ungifundele yona manje umyalo onginikele sahluko 27 verse 17 mengaphosisi incwadi yeZaga sahluko 27 verse 17 insimbi ilola insimbi kusho ukuthi umuntu ohlakaniphileyo ungakhuluma ukuhlakanipha nomunye umuntu ohlakaniphileyo akhule ehlakaniphekela afune emoya ekuhlakanipheni
insimbi ilola insimbi nomuntu ubuso bomuntu. So umuntu umezibuka emanzini I mean njalo umuntu metshela umuntu izinto ezilungile umuntu ekulangazelele ukuhlakanipha uyakhula ehlakanipheni akayiboni lonto kuyinto engamkhubekisa noma imcasule noma imenze aginwe. Olonda umkhiwane uyakudla izithelo zawo. Ayivelanga lo lencwadi oyifundile ayifundanga kahle awuphinde ungifundele yona. Insimbi ilola insimbi nomuntu ubuso bomuntu. Verse 90. Yes. 18. Olonda umkhiwane. Awuyifunda ngesingisi khona soyizwa kahle. Ngifuna ukuthi iveze khona kumele iveze. Ayingayivezanga. Iqamba amanga neBhayibheli esiZulu ngamanje ke ngoba aliphelele incazelo yakho. Ngifundele lapha kwincwadi lo King James version esingisi ngifuna nizwe bazalwane. Lento engifuna ukuyiveza. Proverbs 27 verse 17. Yes. Iron sharpens iron. Insimbi lola insimbi. So a man sharpens. So njengoba nomuntu sharpens the countenance of his friend. Ecwecwa ubuso bukamngani wakhe noma bomuntu asondele naye. Ukuthi umuntu welungisa omunye umuntu asondele naye. Lezo lonto bese ithini emva kwalokho? Whosoever keepeth the fig tree, yes, shall eat the fruit thereof. So he that waited on his master shall be honored. Uqale ngifuna uverse 16. No, let's guess. Whosoever hideth the wind, umuntu ofihla ukuhlakanipha ufihla umoya, and the ointment of his right hand, which bewrayeth itself. Yes. Iron sharpened iron. Yes. Iron sharpened iron, so as a man sharpeneth the countenance of his friend. Yes. Whosoever keepeth the fig tree shall eat the fruit thereof. Umuntu ogcina ukuhlakanipha noma ogcina isihlahla semkhiwane uyakudla izithelo kusho ukuthi umuntu umsebenzi yakhe yakumkhokhela. So he that waited on his master shall be honored. Nalowo linda ke umphathi wakhe thina sabaphathi bethu uNkulunkulu uyena ke kumele simlinde siyakuhlonishwa ngalokho. Verse 19. Njengasemanzini ubuso. Hayi ke ngixolise ngisheshe ngajaha nayi iphathi bengifuna futhi. Bubhekana nobuso. Ubuso mawubheka emanzini ubona i-reflection noma isithombe sobuso bakhe ngithi. Injalo inhliziyo yomuntu umuntu ke lokhu okusenhlizweni yakhe kuvela ngesenzo sakhe. Ngokuba yini inhliziyo isibuko sezenzo zomuntu. Indawo yabafileyo lithi iBhayibheli ngifuna ngikhuluma ngani ngabantu abanomona nabantu abanomhabho nabantu abahalayo. Ithi indawo isihogo indawo yabafileyo nokubhubha akusuthi akudwali namehlo omuntu awasuthi namehlo omuntu njengenhliziyo yomuntu onjani onomona ayisuthi. Inhliziyo umuntu angathatha ukudla uNkulunkulu yabazonda abantu abadla kakhulu because babuswa izisu zabo bayibiza ngesikhithi bathi gluttony ngesizulu angiyazi kepha nje bathi iziminzi noma izidlakudla uphuza kakhulu abanathayo iziminzi nokudla kuyafana ukuba bayaphuza badle babuswa izisu zabo. Umuntu onomono usicabangela yena kuphela akana ndaba nomunye umuntu. Ingakho ke lo moya kaSathane ukwazi ukubusa abantu ngomona lemhlabeni njengoba o-taxi man noma taxi owners bebulalana emsebenzini abantu bexoshisana bethakathana emasontweni bayabulalana bafuna izikhundla ngenxa yani yomona. Ivangeli ngilishumayela ukuthi abantu bavume mina noma bangibone njengomuntu omkhulu. Ivangeli ngilishumayela ukuthi abantu baphenduke ukuba uJesu lo phila kumina ongikhombisile amandla akhe empilweni yami wangivezela ububi benhliziyo yami. Uyena lo ngimkhulumayo. Ingakho ngikhuluma zonke lezi zinto lezi. Ukuba ngikhazimulisa yena ukuthi ahlole inhliziyo yakho ukuthi ngabe wena imkhonza ngokuphelele yini. Mawukuthi wena ivangeli liyacika leli ngilishumayelayo ngiyazi isizathu. Ngeke ngikusize futhi. Ngeke ngikuncenge futhi. Ngenza umsebenzi enguthunywe ukuba ngitshela abantu iziphambeko zabo. Lo nami nje
uyangilungisa umoya oyingcwele angilungiswa abantu ngilungiswa umoya oyingcwele angeke ngahlulelwe umuntu ngizokwahlulela umoya oyingcwele because mina uyangazi kangcono usho njalo umpostoli Paul thina abantu abangcwele sifanele ukwazi ukwahlukanisa nokwahlulela izinto ezingafanele zasezweni izinto zobumnyama sizikhanyise ngoba thina sokukhanya kwethu sokhanyisa kanjani thina sihleze ebumnyameni igama lika Jesu lilodwa lingenamsebenzi angeke uze uphile noJesu awumazi uJesu akakwazi uJesu wazi igama lakhe neBhayibheli yakuyala lithi amademoni ayalazi igama lakhe ayakholwa ukuthi uNkulunkulu uyena ayamazi uNkulunkulu ophela kuJesu ayavevezela imisebenzi efakazela ukuthi ke sinaye uJesu ukho konke esikwenzayo you understand Kepha wena muntu ongenalo uthando umanqoba uthando kepha wena muntu ongenalutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa uyifundelani into engekho usungasasho ukuthi wrong mase uloku ufuna uqhubeka ngenkani ufunda into wrong ungichazisa into wrong wena uphethe iBhayibheli lapho so lento yenzayo ngiyifuni ngempela kepha wena muntu ongenalutho uyathanda ukuqonda ukuthi ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kuyize na ukukholwa ngaphandle kwemisebenzi kufakazela ukuthi ke ukholo lwakho luyize leze uAbraham ubaba yes wayengenakulungisiswa ngaphandle ngemisebenzi wakholwa wayesenza imisebenzi enikela ngendodana yakhe uIsaka ealtara na ngithi mina kwena mzalwane lapho khona understand ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthatha lento yakho yokugcina uyinikele ngoba awunikeli kumuntu unikela kuyena ufuna ukubona ukuthi uyakholwa yini awunikeli ngengane yakho wena awuphe nje umuntu impahla zokugqoka ungamniki impahla ezindala ezigugile sowulahla ke ungayenzi lonto le lokho akunamsebenzi lithi iBhayibheli imnika ngalento eyothando enhle kuwena uyithandela umakhelwane wakho ngoba yini uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena waye ukuthatha izinto wona songasayifuna uzilahlele kubantu ukukhohlakala lokho fana umuntu othatha ukudla okusele ngayizolo ayokunika umakhelwane yena afuna aphe ukudla okusha ukukhohlakala lokho uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kahle yeyizolo nto leyo nemisebenzi yabona mase sikhuluma ngokukholwa nangokukholwa eqiniso nangobungcwele hayi bunzima mzalwane angifuni ukukhohlisa umuntu nje onomona nomuntu oselfish ukukholwa kunzima hayi ngiyakuyala ukukholwa hayi kunzima benza inhliziyo yakho ichichime ngosizi ichichime ngokuthuthumela nawukuthi mawukuthi wena unalo ukholo uthi kufanele ukuthi umuntu inhliziyo yakhe ingafuni ngiyavela ngempela ukuthi ekhuleni kwakho ukholwa ulazi bathi uyaguqa phansi ukhuleke engabe ukhulekela ukuthi lo moya lo kubambayo yabona lezi zinto lezi ozizwayo ongazithandi mawukhuleka noma wenze kunezinto kumele uzenze noma ukhuluma ilozo zinto kumele uzikhulekele asifuni ukuveza thina lezo zinto mangithi mina ngiyalulana izinhliziyo zenu nobubi bazo uNkulunkulu ukuthi asebenze ngisuke ngazi kahle ukuthi mina lezo zinto ziyanivimbezela ukuthi nipheleliswe kuphi okholweni lwenu amen ngiyazi kahle kuphela ingakho nginitshela ukuthi lezi zinto lezi ezincane uSathane akuvimbezela ngazo zivume phambi kwabazalwane zivume phambi kwaNkulunkulu ukuze ke simhlambalaze uSathane bese kuphume lemoya le njengoba ngintshela sithi uJesu simazi ngezwi lakhe izwi lakhe bese silazi sekuphila umoya weqiniso kuthina kulula ukuthi ke sikwazi ukucommunicate naye akulula ukuthi sicommunicate naye uma singalazi izwi lakhe sazi igama lakhe kuphela akuphelele ukholo lwethu mzalwane yazi akuphelele no aliphelele kubhlungu ukukholwa ngikele mina ngokweqiniso kepha mesulazi ukholo uyabona ukuthi ngempela kumnandi ukukholwa kubhlungu uma ungakholwa ngokweqiniso kumnandi bese ukholwa ngokweqiniso haleluya haleluya hayi baningi abakholwayo leminyaka yazi umuntu uzothi ayi iphara ngeke ngimnike mina imali ungangamnika imali kepha methi nje ngilambile basobha angalambi unalo usizo noma ngabe kuthi udelelekile lo muntu ufuna ukhaza imulisa uJesu kuyena hamba umthenge into yokudla mnika ukudla ungamniki imali wazi yakhe uyothenga idakamizwa noma uthenga ugwayi noma uthenga utshwala ungamniki imali bathi ke hamba umthengele ukudla besho uyakudayisa ukudla ufuna ukuthenga idakamizwa icala likubani likuyena kepha wena ukulunga ukwenzile amen Ngendaba leyo ukuthi hayi mina angiphisanga imali imali ayilutho ezokuhle imisebenzi yakho mayifakazela
Yayizolonto le imisebenzi yakhe efakaze ukuthi wena ungcwele nabo noma cha. uNkulunkulu uyakwambula kuveza. Asishumayela ivangeli oplastic la. Asishumayela ivangeli legrosa la. Asishumayela ivangeli lokukhula kwengcebo nama bank account ekumele acebe. Asishumayela ivangeli ezimoto sesisonde emhlanje. Abafundisi beni bale imoto ezamasonde emhlanje kuyoba kudlula endleleni bakushayela uhudi njalo. Kunetha, kubanja, kushisa. Umthengela imoto. Wena ekhaya kuyavuza. Ubona umfundisi kufanele ahlale endlini engenawo usofo ohamba ngeremote neTV ehlelo ojongeni. Ningena eziboletini ukuze nikhokho kweshumi, ukuze ninike abafundisi izimali. Ingane zenu azikhokhile school fees, ayinazo izicathulo zesikole. Thatha imali yengane zesikole, imali yesondlo, uyokwenza izinzipho. Yini abafundisi nisazolithetha libomvu. Ayizolonto le, ayisazothetha libomvu. Ingakho ngithi kumnandi ukuthi emngcweleni bakho azana noNkulunkulu ukuze ungezukwazana nomfundisi. uNkulunkulu akakwazise, umfundisi akakwazisa uNkulunkulu. Ngokuba sike esikhathini lapho uNkulunkulu engasakhonzwa khona ngokwezindlu. Sikhonzwa ngani ngokomoya ngokweqiniso. Mawulazi izwi lakhe noma kuthiwa use-Eastern Cape, eCape Town, Western Cape, noma ngabe kuthiwa useMpumalanga noma eNelspruit noma kuthiwa ukuphi. Mawungena ku-YouTube ufica le vangeli le, ufike uphile ngoba uthatha iBhayibheli lakho ulivule. Yes, Lord Jesus. Sihlole imibhalo. Kepha mawumuntu okholwa umfundisi, uzozwa lethumayela ubaleke ngoba awuyazi imfihlakalo yezulu. Gcwele umoya kamfundisi wakho. Sifuna ukukhipha lo moya abafundisi benu. Nika incwadi ezenzo bonke abantu abafuna ukuphuma emoyeni abafundisi nenkohliso namanga kaSathane. Nayo yonke imigini uSathane aseyibekile wakubamba ngayo ukukhohlisa. Sikubizela egameni lika Jesu Kristu ngokwezi lwakhe limpheleleyo nangomsebenzi efakazela yena ngokweBhayibheli. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Sinibizela lapho nje kuphela. Sithi noma ngabe kuthi ukuphi livule iBhayibheli lakho. Pendukani. Pendukane. Iloyo nalowo ofanele abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Kuko ukuthethelela Ukuze abantu bathethelele izono zabo. khona Njobe senikwe ke isiphiwo sikaMoya Engcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nasabantwana Sinikwe benu bonke abantu, thina nabantwana bethu, esabo bonke abakude esabo bonke abakude. bonke inkosi Bonke. wethu uNkulunkulu eyakubabiza yabathinta inhliziyo beze bafike bamukele lo Moya Engcwele. wafakaza nangamanye amazwi Bese amaningi siyayitshela wayala sithi wathi ke phuma ebandleni lamanga. zisindiseni kulesi zukulwane esiphambeneyo Ngaphansi webandla lokuzikhohlisa ngalo ibandla lenkohliso. zisindiseni kulesi zukulwane esiphambeneyo Wena uyakusindiswa ngokupheleleyo. Phumani. Funa uNkulunkulu ngokomoya nangeqiniso. Mfune ngokomoya nangeqiniso ngenhliziyo yakho yonke. Hayi ndaba ungitshela ngomfundisi nebandla lakhe igama lebandla. Ngithi indaba yebandla nje igama amagama abandla ngisebenzile lawo nto leyo. Cishe ngathuka inhlamba. haleluya Ngoba lento lokho ngifika ngamagama amabandla ingenza ngifike lo moya lo asuka kakhulu ngokungcwele. Angicasuki ngokwenyama, ngicasuka ngokungcwele ukuthi nicasha ngamagama amabandla ngoba naku banifukamele ekutheni nihlale ezonweni. Nizala izono ngaphezulu kokungcwele. Ngoba nilandela izikhohlakala, sebenenza impumputhi. Mawukuthi awubhekile ngiyaphansi kuphela esihogweni. Jesu Kristu uyinkosi. Bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa, abangakubhabhadiswa mzalwane, uma ungakwazi ukubhabhadiswa noma ukwabhabhadiswa ungasakhumbuli noma ungayazi indlela obhabhadiswa ngayo. Ithi iBhayibheli pendukani nibhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Fanele ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Noma kuthi ufuna ukubhabhadiswa, uma uhamba ubhabhadiswa umuntu obhabhadizi njengoba usho iBhayibheli akunamsebenzi lo ngoba umyalelo ubhalwe phansi. Mina ngishumayela into ebhalwe phansi, ngenza zonke izinto ezibhalwe phansi. Ngoba yini? Ngifuna ukugcwalisa izwi, angifuni ukugcwalisa into engicabangayo engenamsebenzi eyizeleze. Ngigcwalisa iBhayibheli egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono khona niyokwamkelisa isiphiwo sikaMoya Engcwele. haleluya Ngoba lesithembiso ngesenu, esabantwana benu, esabo bonke. bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza Manje ke siyantshela uzali nizobhabhadiswa. Sindise phuma nje emabandleni amanga bakutshela indaba zaUvaselina neziwasho la uthi nje funeke wena uthola amanzi angcwele akho amanzi angcwele. Jesu Kristu inkosi. Bona bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa bazokusithina lemniningwane oyibonayo ku screen noma oyizwile eqala inkonzo. Inamba ne-email address. uNkulunkulu evumile sophinde sibonane futhi
ngamgqibela untambama egameni lika Jesu Kristu. Sicela umkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga Baba, izwi lakho eliyisimani. Siyabonga uNkulunkulu onamandla, izwi lakho elidala ukuba sizihlolisise Nkosi uJesu Kristu, ukuba sihamba ngemiyalelo yakho nangezwi lakho liyaphila ngaphakathi kithi. Noma sihamba Nkosi siyizimpumputhe, siholana siyizimpumputhe, siwa eweni uNkulunkulu onamandla, ngokuba yonke imibhalo engafakazelwa izwi lakho, zonke izimfundiso Nkosi uJesu Kristu engafakazelwa kuwe Moya Engcwele ziholela ekweni nasebubini. Wena wedwa Nkosi uJesu inkosi nomsindisi, khazimulisa Moya Engcwele ngezwi lakho, ngokuba wena Nkosi uJesu nezwi lakho ni munye. Siyabonga uNkulunkulu onamandla ngezwi lakho kulesikhathi samanje, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, yena yedwa inkosi nomsindisi. Thatha udumo namanje Moya Engcwele kuze kube phakade. Amen.